ngishiya inkulumo zasemndenini amabibi namanyundululo engaba sisangenelani kube siya ngomama kodwa thina insizwa sihlale ebunsizweni bethu sithi thina sabala ekhaya kobani ukuzwe kancane noma ethubeka hayi kwasha kwacima abamama banezinto zabo banezindunduma nemithwalo yaba bayithetha phambili sebehambile ngoba umama babo ngiyakuzwela mawungabe usulalela kakhulu isandla somuntu umama ngoba lowo muzi kusho ukuthi awusekho wendaba omkhulu King angeke wakho umuzi insizwa kaMama nje ububuza kusho ukuthi wena uzuganwa ngoba wena uthanda kakhulu uma wakho mthanda uma wakho kakhulu kodwa ungamthandi ngothando likamakoti ngoba umama akasiyo umakoti ngisho ungagula ngeke sakuthinta umama wawusebenza umsebenzi uwumntwana usuwele ezandleni zikamakoti wakho wena umbheka ngisho bezombheka funeke bengene endlini kunephunga elihle ngoba kufanele sicabanga ngensizwa ukuthi uganwa kusikhona ukuhlobisa khona ikhathi ezikuficayo zidinga lo muntu omakoti thina abafowenu ngeke sikwenze lutho odadewenu ngeke bakwenze lutho uma wakho ngeke akwenze lutho udinga umakoti yiko ngifisa ukusho ukuthi lento kamakoti ibaluleke kakhulu ngesho zimiphi ngeke ngilishiye akekho umakoti ongenayo mina kwabo ufuna ukulisho lelo kungaba wesigcawu kungaba kusiyo wesigcawu angena wagida kepha ukhona umnakwenu uyamazi mhlawumbe umnakwenu iTV nje